Yazi bafethu, if you can take a little bit closer to this thing called prayer, ke siyenze with honesty, siyenze with diligence. There must be something in that thing called prayer. Ukuthi ngoba siyishalazela, and njengamaKristu thina sonke we understand and we know how difficult and how hard it is to pray. Ngisho nabashumayelayo bazokutshela ukuthi akulula ukuthandaza. Into eyenza ukuthi kungabi lula akekho wazi ukuthi yini, kodwa inayo into yokwenza yokuthi ukhona owaziyo amandla omthandazo ovimba nosifakela isidodofiya nokuciyeka nokucobeka nokuba phansi, okwenza ukuthi njalo uma ucabanga ngomthandazo uvele uzwe kunesisindo noma uvele ukubone kuyinto engenaso isidimo kangako. I must tell you that there must be something in prayer. Lithi izwi kaNkulunkulu, Luke chapter number 18 verse number 1, lithi wabalandisa umfanekiso wokuba bamelwe ukukhuleka bangadangali. Usekhuluma ngalo wesifazane elithi izwi kaNkulunkulu wayeloku encengile yazi yathi lenceke yayingamesaba uNkulunkulu, le ndoda yayingamesaba uNkulunkulu, yalo wesifazane lona ngibangela isidina othi ngimnikeze lento ayifunayo. Usethi uNkulunkulu, usethi uJesu bukani, ene kusho uJesu la uthi bukani, uma lo muntu engamesaba uNkulunkulu kuze kufinyelela la enikeza lo wesifazane lokakufunayo kangakanani thina. It means that bafowethu, if we don't indulge ourselves in prayer, we are missing out. Kunento esingakwazi ukufinyelela kuyo, kunento engeke sikwazi ukuyenza, kunezinto ezizothi noma zilula kodwa ngenxa ukuthi we are not indulging ourselves in prayer, we are not deep in prayer, we are not praying at all. Kunabazalwane who are not just praying at all. They only pray when they see others praying. They only pray on Sunday. They only pray when they are visited by somebody. They don't have time to pray. Uthi-ke uJesu, and unotice waqaphele amagama asho uJesu asuke enesizathu sokuthi ezinye izinto siyacela kuNkulunkulu, athi uNkulunkulu ngiyafuna ukukunikeza kodwa manje nginenkinga yokuthi i-communication yami nawe ayiphelele. I-communication yami nawe njengoNkulunkulu yenza ukuthi ngibe nongabazane ey'ntweni othi uma usukhulekela ufune ngikwazi ukunikezela. There must be something in prayer, my friend. Ngaphandle ukuze kushumayela umfundisi omkhulu ozositshela about stages of prayer, ozositshela ngokuthi umthandazo wanjani, what and what not. Kodwa I am telling you bafowethu, ikhona into elapha emthandazweni. Ake nje sisikikheni bafowethu emthandazweni sibone ukuthi ngeke nisishintshe ama-situations esibhekene nawo, ngeke nisishintshe iy'ndawo esikuzo, ngeke ni-South Africa iguqe ngenxa yomthandazo. Awungancane ngesonto lakho, mana kancane ngesonto lakho, mana kancane ngomfundisi wakho omkhulu, awume nje kancane ngababhishophu nayo yonke into. Ake sikhulume ngale nto yomthandazo. Le nto yomthandazo is very much important. Ake sihlaleni kuyo bafowethu, uJesu uma kuyena insistayo, and in most of the time ubobona one of the big part of Jesus' words, they were all about praying. They were all about praying. Ukuthandaza nimele ukukhuleka ningadangali. Ikhona into elapha emthandazweni. Ake sizameni bafethu makholwa, ake sizameni bazalwane, sizameni bafethu, ikhona lapha, ikhona into ekhona. Siyakubona ukuthi zilukudla nako, but I'm talking about the conversations, the speaking about njengoba ukwazi ukukhuluma iy'khathi ey'ningi ukhuluma nabantu nje. In the same way, let us talk to God. That communication is needed. God bless you.